Lezindaba ze-1 KZN TV ifundela usamukeliso kanqulunga ngikubingelele mbukeli nazi ke ihamba phambili usuku namhlanje. Kwesule awe-NFP eZululand kanti owe-DA uthi bayisa enkantolo omasipala be-IFP. Aveze ke ukungeneliseki ngendlela iqembu eliholwa ngayo amanye amalungu e-National Freedom Party asephumile ke iqenjini ajoyina kamanye amaqembu ezepolitiki phakathi kwalabo abasulile kubala noSotswebhe NFP eZululand uSiphamandla Ntombela. uSiphamandla Ntombela ungomunye waba yingxenye yabantu abasungula iqembu le-National Freedom Party. Umemezeleke ukwesula kwakhe kuleli qembu wabe sejoyina iNkatha Freedom Party. Lokhu kwekuvele ngesikhathi iNkatha yamukela khona abanye abaholi be-NFP ngaphambi kokhetho lwasekhaya luka 2026. uNtombela uthi ke uthathe lesi sinqumo ngenxa yokungeneliseki ngendlela iNational Freedom Party eqhutshwa ngayo okuyisona sizathu esimenze washiya leli qembu wajoyina ke iIFP. Ube ngomunye kwabaholi beNFP abashiya leli qembu njengoba iIFP iqhubeka nomukwela amalunga abekade esebenza ngaphakathi kweNFP. Phakathi kwabanye abaholi abamukelwe kweIFP kubalwa ngohlalo kazolonke NFP futhi ke eyimeya yaseDumbe uSibusiso Mkhabela owayengunobhala jikelele NFP uTeddy Twala kanye namanye kamakhansela nabaholi besifunda ngaphansi saseZululand. Ngakho iNFP ngayisungula namhlanje ngikhipha isisu ngiyayikhipha enhlizweni yami bengathandi. I was crying nge-17 ngoba isinqumo sokuthi no I'm going sangifikela nge-17 ukuthi ayisengangami. 2 bese kungigulise almost 2 years. Ngiyakubonga lokho okokuqala ke emsakazi obewuhlupha umoya wami for 2 years. Ngalenkathi sibuya enkonfereni eThekwini abanye babaholi beNFP bathi soke sikubona sesinobuholi manje akasekho uMagwaza Msibi lo ubuye yeme kuye ebenzenzela umathanda. Into yokuqala ke leyo oyibona ukuthi awu angisadingeki la ekhaya. Uphinde kube isimo esithi ngathi ngicela dadwethu kukhona ilunga elakhipha isibhamu eGoli ikhiphela abanye amalungu eNFP. Icela kumholi weNFP ukuthi hayi lesasimo lesiyana akubiza abendaba iNFP iqhelelanise nalesa senzo sokuthi umuntu akhiphe isibhamu afuna ukubulala abantu abangenzeki lutho ngoba nje bengaboni ngasolinye. Ngathi mina lento ayikhuzwe futhi makufanele lo muntu akadingi neDC udinga ukuxoshwa eqenjini ngoba uzoba yukhondolo olubi ukuthi abantu bakhiphelane ibhamu. Wathi umholi go to hell. Ngeke ngizwe ngawe mina ukuthi angenze njani. Sonke lezinyanga ezisithupha besacinga le ndawo okuthiwa angiyeke kuyo kuthiwa uhell. Sengihambe ngaguduza KwaZulu-Natal South Africa ngicela nje le ndawo okuthiwa kwaHell. Ngiyitholile ke nge-17 ukuthi hayi no hell ukusuka kuNFP. uMahlobo ebuza ngeqembu alijoyinayo uthi ke usesekhaya lapho ke ezokwazi khona ukusebenzela abantu ngaphandle ke kwezikinga noma izinqoshonqosho. Ngiyekhaya uma ekhaya ngixoshiwe. Ekhaya kababa kunezindlu eziningi nawe uyazazi ngiya lapho nje ngiyekhaya. Kodwa futhi ukuqinisekisa ukuthi ngisemncane ukuthi ngathi mina ngiyovula isonto. Yebo umkho wami Dlamuka wangishiya nesonto angiligade wathi usiyacela uzolenza yena ithaveni. Kodwa iqinisele ukuthi ngiyekhaya okwesibili ngiqinisekisa abantu ukuthi ngisekhona epolitikini ngizolikhetha iqembu engizobuka ukuthi la ngingabasebenzela abantu without hell without ship out but kodwa nje usala ngiyekhaya. uMahlobo uthi ke iqembu leNFP liyohlezi lifana nomntwana kuye ubelithanda kodwa izimo esifikile ekuyizona esiphoqe ukuba ke arshiye. Ngiyohlezi iNFP mina ngiyivulela amasango uma kukhona abafuna iziluleko ngoba iqiniso lethi bazobona ngoba sengihambile. Sukela Monday ngiyokhankasela iqembu engizojoyina. Ngokhankasela onke amawadi awu91 aseZululand ngizowakhankasela. Already I have ama calls and SMSs athi Mahlobo uzosichazela. Babodwa bathi Mahlobo thena impeleke enkulu ngoba sonke sobeletha kuwe thina behlalele wena. Kanti amanye amakhansela ajoyine iIFP kubala ke amakhansela akumasipala baqulusi ukhansela Mthunzi Xulu nokhansela Thulani Ntshingila nabo ke ebebengaphansi kwaleli qembu leNFP. Umholi weDA kulesi sifundazwe uThembiso Ngema uthi ke basazoqhubeka nokuyisa umasipala beIFP esikantolo ngoba ke bayabaleka uma kumele ke kuhlale imihlangano yokudingida ke ngezikhalo zomphakathi. Ungemuva zelokhu kwingxoxo ekhethekile noziko lwezindaba esithinta kamalungiselelo okhetho. Kule ngxoxo iDA iveza ukuthi iseliphatholile uhlelo lwangaphakathi lokulungisa uhlu lwamagama amakhansela
azomela leli qembu okhethweni lweni basekhaya oluzoba ngomhla ka-4 kuNovemba kulonyaka. Uthi amakhansela abo kubalulekile ukuqonda ulimi lesiNgisi nolwesiZulu uphinde futhi ube nolwazi ngokusebenzisa izinkundla zokuxhumana ze-internet. Sifisa ukubona ukuthi uyakwazi nokufunda nokubhala ngoba i-agenda yomkhandlu ifika kuwena ibhaliwe, fanele ukwazi ukuyifunda. Akushiyo ukuthi banesingisi esikhulu kodwa ibanakho ukusiqonda naso ngoba naso sibalekile as omasipala besebenzisa sona ukucrafta i-agenda. Ayikho i-agenda yesiZulu nesingisi la wazi ukuyikhethela khona emkhandlweni. So izona izinto lezi eziba ukhiye ezibalekile engicathi kubona wonke nje ama-political parties fanele zenziwe zibe into engathi sa basic ngoba kwi-council ufisa ukuthi nawe ubhale imibuzo yakho kwi-council. Yes, ungayibhala ngesiZulu but uma ukuthi ubhalela umanager mhlambe owumlungu noma oyindiya sekufanele awufune translation. Ungema ungcoba amakhansela abeZululand uMhlathuze Isogwini kanye nakwabanye omasipala ngokusebenza kanzima ukuveza izinto engahambi kahle kulabo omasipala abasebenzela kubona. Uthi abakuphika ukuthi akhona amanye amakhansela abangenzanga kahle ukusuka ngo-2021 kuya ku-2026. Uthi amanye amalawo amakhansela bawaxoshile, amanye asisulela wona. I-DA ikhule kakhulu eKZN endaweni eziningi bese ngaze sibe nayo nje i-candidate for example eNkandla. Ngicabanga njembe eNkandla sinama candidate angaphezulu kweyodwa manje. And into esibhekile khona sibhekile isithe yodwa. Sekungenzeka nje ngebhadi sithole yodwa kodwa ngathi soqala ngegiya eliphezulu ngoba ngenzeka siqale ngegiya elithi sothola ama candidate mhlawumbe awu4 khona. Leli qembu lesi sifundazwe komasipala lishade ne-IFP kodwa kuye kubonakala befaka omasipala be-IFP ezinkantolo. Ephawula ngalokhu Ngema ukhala ngokungathembeki kwe-IFP uma kumele kuxoxe ngezinkinga eziqhamuka emphakathini. Inkinga yenkatha ilele ekuthenini mawufuna ukukhuluma ne-leadership yakhona awuyitholi. Bazokwenza isilima namhlanje bazokutshela ukuthi hayi nizobonana ni set up appointment nayo yonke into after sesithola inkinga zomphakathi. Uma sekushaya isikhathi sokuthi kubonwane kungabonwana. Lokho kungabonwana kwethu kwenza ukuthi thina sithathe ama decisions on the basis ukuthi yini available la kuthina. Yingakho ke ubona engathi senza lento eyenziwa uThesi laphana elokhuzeni othuke ayenza impela nokuba isenkantolo futhi sobayisa mangabe sithola ithuba lokwenza njalo. Nasendumeni nje umasipala udissolve nje ku right impela ngoba thina sikhombisa umphakathi ukuthi sishade na mabe usuphuma esandleni kuzofanele siqondise ngemthetho kahulumeni ekhona. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Udonsa kanzima kwesifazane ohlala nabantwana bakhe endlini engekho esimeni esikahle engaba noma kunini. Usizakele Mbambo neminyaka engama50 wasenyangweni eMthwalume uthi bahlala ngokwesaba njengoba uma kunezimvula basukuma ke mabame ngezinyawo uma kunomoya bayasaba ukuthi indlu izophephuka ibalimaze. Echaza ukuthi umasipala uMzumbu yasazi isimo sakhe kodwa ke bamthembisa kuphele kanjalo. Ukhala ngokuyekelelwa umasipala uMzumbe kanye nekhansela la kuWard 11 owesifazane ohlala nabantwana bakhe endlini engekho isimeni isicolisayo. Lona wesifazane wasenyangweni eMthwalume uthi unovalo lokuthi lendlu ingawela kubona noma kunini uma kunezimvula noma kunomoya. Kwawa indlu meyiwa sabika kamasipala. Umasipala wathatha isikhathi sokuthi ufike uze uzongisiza. Wafika umasipala wafike washutha wenza yonke into. Emva lokho soshuthile ayikho impendulo engake ngayithola. Kuze kube manje akho impendulo engake ngayithola kumasipala. Saloku siyihlupha siyakhona vele kuthiwa hayi khuleka siseza kusasa nje khuleka siyeza sizofika sizile ekhaya sizolungisa udaba lakho. Kuze kube manje sangakaze uzilungisa udaba lami. Uthi lukhulu usiza abhekana nalo uma kunetha. Usizo sibhekana nalo makunetha kunomoya sima ngenyawo sidependa sesimile sesingazi ukuthi sizokwenza njani sidole laphi phansi endle ngena amanzi phezulu ukuthi ayila uyabhakuza yindlu nje ngathini efana ukusihlele eminyango. Uthi wayibhalisa indlu yoxhaso lahulumeni kanti nekhansela luyalazi udaba lwakhe. Yabo ngabhalisa ikhansela lalazi ilokhuzane inkinga yami liyazi nje kakhulu kabi. Uma ngisilifonela livele lithi ayikhuleka lizofika manje lizetshela uward committee ngimbuza hawu sisi ubaba wakho uthe uyazi asusisi hayi uqhatha nawe lo angazi lutho mina kuze kube manje ngilindele ona ikhansela. Uthi uyacela noma ngubani ongaba nosizo lokumakhela.
Ngicela usizo lami liphumelele futhi ngingajabula ngingayithoba kakhulu ngoba ngiyazi ukuthi ukuhlala endlini kanje akuphephile enhlobo ngoba makusuka umoya siyasukuma nabantwana sibheke indlu sibona ukuthi iyabhakuza ngenye ilanga yaze yawe iphinde isibili kunesiphepho futhi sesibili. Uthi akanawo amandla okuzakhela. Asinawo amandla okuzakhela siphila ngo350 la ekhaya nabantwana siqhathanise isimo sikwasilazi ukuthi silale silile nabantwana. Uthi uyalicela usizo. Ngiyacela usizo bakwethu ngicela kakhulu ngiyazithoba nje anginandaba nokunye okuningi anginandaba la food parcel labo ngicela ukuthi ngikhosele ngitholile ngoba akaze baze bawulese ngisho nalo food parcel ukuthi uyalethwa ke akaze kube khona lutho nje kuthulekile. Umakhelwane ube esecelela lo mndeni usizo. Sacela bandla noma ngabe ubani ongaba nosizo okusiza umndeni wakambambo owelwa yindlu. Siyacela abantu noma ngabe yini noma ngathiwa nje one room lo ngaba nesifiso nje sokuthi usize lo mndeni ngoba kuza izimvula endibazolimala njoba indlu isilimale kabili le mvula ezizoza sho sizobe seziphuma nomphefumulo. Umasipala uMzumbe uthunyelelwe imibuzo ngalolu daba kodwa kuze kwashaya isikhathi sokuthi siye emoyeni bengakabuyeli kuthina kwabangaba nesifiso sokusiza lo mndeni bangashayela inombolo engizansi. Lo mbiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemthwalume. Sithishelele etolo sobuya siqhubeka nazindaba zethu. Asikwamukele mbukeli ke ubukelezo nendaba ze1 KZN TV nazo kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Wesule awe NFP eZululand kanti we-DA uthi bayisa enkantolo omasipala beIFP. Iqembu leMK Party emtubatuba lihambeleke amawadi amane ahlukene emtubatuba enyakatho neLukamthaniya lapho ninikeze khona abantu abadinga usizo ihlale ezinamasondo. Lolu hlelo hloso ukusiza abantu abakhubazekile ukuthi bakwazi ukuhamba kalula bazimele futhi ke bafinyelele ezindaweni ezahlukene ngaphandle kobunzima. Iqembu lomkhonto wesizwe emtubatuba lihambeleke imindeni yahlukene emawadini ahlukene kule ndawo sibala kwaMsane nasemachibini nakwezinye indawo lapho lidlulisele khona ngehlalo ezinamasondo esebenzisa ugesi kubantu abasidingayo. Uninako umntana unikelele ngehlalo ezinamasondo uhlulekile ukubamba izinyembezi wathi umntwana wakhe besechitheke iminyaka emibili ehleli ekhaya engakwazi ukuya esikoleni. Uthi lolu sizo selizokwenza kube lula ukuthi ingane yakhe ikwazi ukuhamba futhi ke ifinyelele ezindaweni ezahlukene ebengakwazi ukufinyelela zona ngaphambilini. Cela ukudlulisa ukubonga kakhulu kwiqembu leMK likwenze kimi. Ngiyafisa likwenze nakwabanye ukuthi lingilethele inqolo yomntanami ukuthi ekwazi ukuhamba kalula na njengezinye izingane. Ngicela ukudlulisa nje ngijabule namuhla bengathembi ngathi ngizwe bengitshela ukuthi bazoletha inqolo ngathi mina ngonax befuthi sokuzovota sebeyaqala basho kanje kodwa namhlanje ngijabula ngifuna uqamba ngijabule kakhulu ngabe le ade ikhona disincane bese ngicabanga ngisho ukuyithenga. Ilungu leParliament leMK Party KwaZulu-Natal uJacob Madonsela uthi ke lolu hlelo luyingxenye yomkhankaso owawubiza ngeDisability Service Outreach Program lapho ke besiza khona abantu abanezidingo ezahlukene. Kakhulukazi esilethe lapha ekhaya ukuthi kunomntwana lapha omfundi wayekade efunda ngesizathu sokuthi wena lenkinga enayo akakwazanga ukuthi aqhubeke nesikolo ngoba engekho umuntu ozomphusha. Sithathele lithuba lelike sathi asiphuthume size la ukuze ukufunda kwakhe kungabambezeleki ukuya phambili. Vele usebambezelekile kodwa namhlanje sesiyazi ukuthi suka manje ukuya phambili uzokwazi ukuthi aye esikoleni. Nasesikoleni futhi sihamba sikhona noprincipal bakhona ukuthi babe nendlela yokuthi anakekekele ngendlela efanele. Leli qembu ke libe selinquswa umphakathi kuba uphume ngobuningi bawo ukuyovota mhla zezine kuLwezi. Sesiqalile ukukhombisa abantu ukuthi kule minyaka edlule sasingekho. Sekuyabonakala manje sekukhona thina umkhonto wesizwe. Simbisa ukuthi lokho esibathembisa kona njengoba siwenza ama campaign sizokufeza. Nalokho esingakula namhlanje bokuyisethembiso esifike sazosifeza namhlanje nemboli nomama eba nomunyu na esekhala ukuthi wayengakholwa. Leli qembu ke lihambeleke indawo ezahlukene nalapho ke belidlulisa khona ngazo lezi itulo kanti ke abathola usizo namuhla bahlonzoke ngesikhathi kwenziwa umkhankaso wongena amakhaya abantu obuzwa ngokuthi door to door.
Imeya kamasipala inquthu uLindokuhle Shabalala uthi ke banochungechunge lokuhambisa ke ingqalasinde emphakathini ukusho lokhu ngenkathi ezokwethula khona inkundla ezemidlalo kanye nokuphendulwa kwewesoilo kwakhiwa komgwaqo ngaphansi kaWard 6 njengoba komphakathi ubukhalaza ngokusala kude ngenxa yobubi bomgwaqo. uShabalala uthi ke inkundla ezemidlalo inondweni izolekelela intsha yonkana. Imeya kamasipala inquthu uLindokuhle Shabalala uthi banochungechunge lokuhambisa intuthuko emphakathini usho lokhu ngesikhathi kuzokwethula inkundla yezemidlalo enondweni. Sinochungechunge lokuhambisa ingqalasizinda kanjalo nokuphendulwa kwamasoyi kwengqalasizinda ezokhandwa. Bona njoba siqala ngomhla ka27 lapho sasiyo hlaba khona isoyi lokwakhiwa komanzi ekhofi lapha kwaWard 1 eQhudeni. Sabuya lapho sabheka endaweni yaseWard 3 eVumankala lahlabe khona isoyi lokwakhiwa kwewolo. Sadlulela lapho siyokwakha khona fire station besikade siyo hlaba isoyi layo lapha na kwaWard 3 la kuzokwakhiwa khona ifire station ezothatha iminyaka emithathu ezodlinkece nga 220 million. Uphinde waveza ukuba abaphendula isoyi lokwakhiwa komgwaqo wakhona enondweni njengoba umphakathi ubunezikhalazo. Saphinde sadlula ke ngakusasa saqhubeka sayohlaba isoyi lomgwaqo lapha kwaMgqobhi nakhona umphakathi wakhona ujabule kakhulu. Sandlula saya eWard 14 nakhona engonini la sasiyohlaba khona isoyi lokwakhiwa komgwaqo futhi khona. Asigcinanga lapho siphinde saqala futhi ngolesibili sawukwenza uchungechunge ewadini elilodwa kuWard 6 la sifike khona saqala sahlaba isoyi lokukhandwa komgwaqo ohamba amatekisi lapha bese bekhala khona ukuthi akuhambeki ngohlelo lwaka disaster. Sadlula lapho sawovula inkundla enhle yezemidlalo lapha enondweni sport field lapho abathakase kakhulu abadlali bebhola bakhona enondweni kanjalo nekomiti lezemidlalo bakuthokozele kakhulu ngoba inkundla yabo inhle kakhulu ineyindawo zokushintshela ineyindawo zangasese ezisezingeni elihle ezikwazi ukuaccommodate even ngisho abaphila nokukhubazeka isesimene esihle kakhulu. Siphinde sadlula ke sayovula isinothando crash khona lapha na enondweni kwa section H saphinde sawelela endaweni yase5 ekhanyeni nakhona siyodlulisela khona inkulisa futhi ekhandwe yithi njengomkhandlu. Ubese gqugquzela ukuba intsha isondelane nezemidlalo ukuze bekwazi ukuqhela kwizinto ezingalungile. Mazela kakhulu kubantu abasha ukuthi abasondele kwezemidlalo njoba sibakhele izinkundla ezikuleli izinga ezikulo ukuthi bakwazi ukuthi baqhele eidakamezweni nasophuzeni oludakayo basondele kwezemidlalo. Sibenzele ke ingqalasizinda ezinhle zokuthi bakwazi ukujima bakwazi ukudlala futhi noma futhi ngasiphi isikhathi ngoba lapha nasifake futhi namasola light akhanyisayo ebusuku kuleya nkundla ukuthi kudlalwa noma ngasiphi isikhathi. Ubikuthobeka Dladla ezindaweni ze1 KZN TV enqo. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeka nazindaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV sikhumbuza ke ukubeka izona beyihambe phambili osukwini namhlanje. Besule awe-NFP eZululand kanti owe-DA uthi bayisa enkantolo omasipala be-IFP. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zakuleli zivaleke irandi lo-16.7 emaqhathiswa nedola laseMelika, u-21.93 emaqhathiswa pound waseBritain, u-18.80 emaqhathiswa ne-euro, igolide lona u-$4,554.64, uwelo ngahluziwe wona u-$93.78 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umsunguli wenhlangano eMamoketi Foundation eHammersdale uThokozani China Mazibuko Ndlovu usingatheke umqhudelwano wezikole webhola lezinyawo ngenhloso yokuqwashisa ngobugebengu esikoleni. Ekhuluma nethimba lezindaba uMazibuko uveza ukuthi ke intsha iyadinga ukuthi ke idlale ukuze ke kungabi bikho ukucabanga izinto ezingalungile iphinde ke iveze nekhono layo. Indawo yaseMpumalanga eHammersdale ingenye yezindawo esidume kakhulu ngobugebengu kanjalo nodlame esikoleni. Nokwenza ukuthi umsunguli wenhlangano iMamoketi Foundation asukumele phezulu wahlela imidlalo ehlanganisa izikole zamabanga aphezulu
ukuzama ukuletha uzinzo nokuthula emphakathini. Ukubuyisa ubumbano ezikoleni abafundi bazane sihlise nalento impumalanga isiduma kabi manje kuthiwa kunobugebengu nani so iyona lento ezizama ukuthi siyehlise sisebenzise izikole ngoba phela izingane eziningi ezifundayo ukuze nalezi engafundi izogqugquzela ukuthi ibuyele ezikoleni zikwazi ukuthi kuyofunda ngoba sekunama sports ngoba into ebise iphumile that culture was part of us as black people. I can never say that ukuthi ngolesine kunama sports so we're trying to bring that back. Lemidlalo ibeyisekwe nayizihlaka ezahlukene okuyizona ezisebenzisana kakhulu nezikole uzama ukuletha ukuthula. Sanezokuphepha ngoba siyazi ukuthi ezikoleni njengamanje kuba namaqembu kodwa namhlanje sizokwenza sure ukuthi kunokuthula kunokuphepha ngoba kuna ophethe zemidlalo kwizikole zaseHammarsdale utuse kakhulu emidlalo kwazisi kunabafundi abaphiwe ikhono lokudlala ibhola. Qonda kahle kamhlophe ukuthi abantwana bethu esinabo baphiwe ngendlela engafani. Khona uthola umntwana othola ukuthi akaphiwe academically. Yabo ukhona futhi omunye othola ukuthi uphiwe academically kuphela. Kodwa lana ke kusizakala nabo labo othola ukuthi ngalapha eclassini akaphiwe kodwa ngala ngokwetalent usephiwe. Usathola ukusizakala ke lo mntwana ngoba abaningi bagcina sebeyiphilisa ngaloko. Kanjalo nomgqugquzeli walomqhudelwano uveze ukuthi intsha isethubeni lokuthi igcine isidlalela amaqembu amakhulu. We hoping ukuthi njoba kukhona i-team ekhethwayo ezobe isquad sezikole zonke ama-high school nawo bazothatha abafana bawonezwe exposure kuma-greener pastures. Izindabeni ze-One KZN TV bikuthi abantu maphumulo eHammarsdale. Nasikisimo sezulu esingalindeleka. Bukelekezi yakho uqobe sikuphathelwe nosuku namhlanje mina nawe sohlangana kusasa nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile